Ngiyabinga Swaziland, Mozambique, South Africa, UK, America, Zimbabwe. Babukela bakhona emakhaya umthandazi uDlamini Susintaba wase Swatini. Ngihlala ePetitif eMpumalanga lapho sebenzela khona. Impilo imatima, impilo inzima. Idinga ukuthi sibambisane, sikhuleke, awukho futhi kuyosihlula. Kodwa bheka abantu ophila kunye nabo ukuthi bona bayafuna ukubona phambili ngempumelelo. Ungaphili umuntu owafuna ukubona phambili ngempilo. Makunjalo mama niphila uyi1. Kulo khona khaya umuntu ngabantu. Ungayiphakamisi, uhlanyiswa ngabantu. Kungokwasiphe iphiwo ezahlukahlukene. Ayikho into ke uyisho umuntu eyithanda. Bani bathi zobeka amabala. Gibela imoto, wakhumuzi, yashada lobola, hlezi sikhuluma, uyahlupheka sizokhuluma. Ezilongo uphila nempilo yakho yaphambili, bambe lapho. Nkosi imbuse kwela bakhona emakhansi ePetitif okuhlala Dlamini okhuluma ko MTHANDAZI Susintaba MTHANDAZI Dlamini. Igama ngithole kuphi le entabeni abengikhona njengoba ngekho emalangeni. Kodwa ke ngithi phambili ngesintu sethu babuyela bakhona emakhaya sizophumelela. Inkosi imbusise na ufuna inhlambululo ngikhona ufuna isimo sakho sibile endaweni yazo inhlanhla amadlozi akukhanye kahle ngithinte lapho. God bless you.